Sanibonani, sanibonani, siyanibingelela. Ake ke sichaze iphupho la uphupha khona ushanyela. Uma uze waphupha ushanyela, iphupho lelo elisuke likukhombisa ukuthi kukhona iy'nkulumo ezikhona eziphathelene nempilo yakho. Leli iphupho elisuke lilethe isexwayiso ukuthi caphela wena lapho uhamba khona nangendlela futhi okhuluma ngayo kwabanye abantu. Leli phupho lisuke lilethe ukuthi nje wena phila impilo yokuhlanzeka. Ungabi umuntu owenza izinto ezingcolile kwabanye abantu ngoba kusuke kunama-trap akhona ngempilo yakho, usuke wena ukhulunywa kabi uma ngabe uze waphupha ushanyela. Asesithi-ke kuyenzeka-ke uyaphupha Uphupha umuntu ongasekho emhlabeni ushanyela igceke. Uma uzowaphupha umuntu ongasekho emhlabeni eshanyela igceke, lelo iphupho elisuke likhombisa ukuthi kukhona okumele kulungiswe ekhaya. Kusuke kukhona okumele kulungiswe ekhaya. Kusuke lapho ekhaya kusuke kukhona imimoya engcolile edinga-ke ukulungiswa. Kuhlanzwe amagceke. Abantu-ke abaphile, abaphile abantu ngiyabonga.